Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. So guys, this episode starts off with uKhuzwayo benovuma bayabuya ebusuku. Angithi they coming back from uvuvaya ukwenzo wabantu guys. So bangena ngomnyango bakhathele laphayana, and we just see uVelephi. She's carrying a tray of tea. So I'm thinking uVelephi ukuthi maybe she guessed ukuthi sebayabuya, and when she heard Imoto coming in, she was bringing in the tray set. Ay, kanti guys. So uKhuzwayo mekangena is like, yabona sibantu usula namhlanje nje. Uvuma saying ukuthi, hey, ungasho uphinde. As Uvuma speaking like that, Uvuma benoKhuzwayo are coming into the lounge area, guys. Tell me why uVelephi is serving a tray of tea winduna. Induna ihleli laphayana useva itiye. I'm just like, ifunani induna ebusuku. So Uvuma, when he sees induna, he's like, ow. uVelephi is like, sanibona baba. And then ulokhuzana ubaba uvuma zakhe hawu Velephi nahlale bumnyameni nje, so kumnyama laphayana ulayitwe amakhandlela. uVelephi is like, hayi ugesi usahambile baba. Induna then says, khululeka ngogesi, sithumele umuntu nje ukuthi aye ekhanseleni izolungiswa nje lento, ugesi uzolunga khona manje nje. uKhuzwayo is like, siyabonga nduna. Then induna says, hayi sondelani. How like ungameli ukuthi evuma ngena, because they surprised ukuthi induna ifunani. Maybe induna iphethe indaba about le ndaba kaSibongile. So uKhuzwayo sits down, then ke ngempela unokhuzana uvuma comes closer. Then induna, guys, he opens a black plastic. Plastiki that he puts on top of the table. He opens the black plastic, and then kunendwangu pink. Guys, when I'm looking at lendwangu pink, I'm just like, this kind of looks like ingubo kaSibongile pink that she was wearing the day she was abducted. Uvuma then says, hi bo. uKhuzwayo benovuma says, hayibo yingubo kaSibongile njena lena. uKhuzwayo says, yingubo yengane nje lena. Uvuma zakhe hawu Sibongile. uKhuzwayo is like, khiphi ingane. Uvuma zakhe Sibongile, hayibo ingubo yakhe nje lena. Ngiseni uyena ngizibonele mina. Kusho ukuthi uvuma noKhuzwayo are thinking that induna found, or maybe induna someone brought ingubo kaSibongile to him, and he is bringing le ngubo ke as evidence of ingane. Kusho ukuthi ayisekho, or this is what we found. Then the show takes an ad break. Few moments later, uvuma is on his feet. He's like, kulungile ke nduna, kulungile. Nakhu bufakazi ngiyazibonela. Tell me ke ngitsheleni ukuthi like what's going on. Uphi umnikazi wale ngubo. Then induna says, Mageza ngobisi hlala eshisela umoya. uKhuzwayo is like, kanjani? Uvuma is like, ngehlise kanjani umoya wami? Uphi umntanami? Ngitsheleni konke. Ngiyazibonela ukuthi ngempela nayo ingubo yakhe. Ngitsheleni okanye ningise la ekhoyo ingane yami. And then unokhuzana, induna is calm that time, guys. Uziphuzela itiye. He's like, how? Kanti amasiko ethu anisawazi yini? Uvuma then says, awuphenduli umbuzo wami nduna. Uphi umnini wale ngubo? uKhuzwayo is like, uphi uSibongile? Unduna is like, unosiko wokuganiselana olaziyo nawe. Yambona uSibongile? Sesimbhincisile ke manje. Uyapotiza kumanje nje. Kumbethe ingubo ezintsha zakwaCebelikhulu. Yeah. unokhuzana-ke this time unokhuzana uvuma is still on his feet. He's like, cha Cebelikhulu, awusho lento engizwayo, awusho lento engicabanga ukuthi uyayisho. Induna is like, yabona-ke uyaqeqeshwa njengamanje, enzele yena uSibongile ezokwazi ukuthi azobamba umuzi wakwaCebelikhulu. Ontsele olinda kamkhova, something like that, guys. Izithakazelo zakwaCebelikhulu. Uvuma is like, oh Mageza, angizufa nje namhlanje. Wenduna uthini kimi?
nithwale ingane yami, nithwele uSibongile nina. Yo, induna says, we, sewangena yisilungu wena Vuma. Usuphikisana namasiko ethu manje. Uvuma then says, ungazongikhulumela umsangano mina nduna. Induna's like, mina? Uvuma's like, ngibuza umntanami wena uzongitshela ukuthi mina sengenwe yisilungu. Induna then says, ngikhuluma umsangano mina Vuma. Uvuma's like, ngingenelwe yisilungu nithathe umntanami. Uyabona ukuthi ngiyadeleleka mina lana. That time Uvuma's coming closer ngathi ufuna ukushaya induna. Induna stands up like he's willing to take Uvuma on. Except induna came guys nama-bodyguard awo. So uKhuzwayo can see ukuthi kuzoba manzi phansi lana. Kuzoba tense. So uKhuzwayo comes in between them and uKhuzwayo is like, kahleni madoda. Unduna's like, oh, okay. Ngiyakubona ukuthi okwamanje like amaphaphu akho aphezulu. Ngizobuya kodwa lento izokwenzeka. And then he just walks out like that. I'm just like, guys, induna, how? Guys, next scene we see uSibongile. Ayibo uSibongile, she's in this room. This room kunemibhede or single bed about two. So one is uSibongile's bed and then the other bed kusho ukuthi kulala omunye umuntu ke. But uSibongile guys, she's there praying. She's on her knees. She is dressed in makoti attire ngempela. Induna as he said ukuthi uSibongile sekagqokiswe impahla zawaceba likhulu ngempela. So uSibongile she's kneeling down there, she's praying, she's like, Jehovah ngiyacela ukuthi ungisize, angazi ukuthi like how much of this can I take anymore. Ngikhulule baba kuleli phupho elibi, ngiyacela ukuthi ungipha amandla uphinde ungibonise indlela yokuphuma kule ndawo engiyona. As she's still praying like that, some young girl, and this young girl guys, she looks as if she's also uSibongile's age. So I'm asking myself ukuthi naye, is she in the same situation no Sibongile or either ingane yalaphayana? So she comes in a tray yokudla, kusho ukuthi she's bringing food for uSibongile. So uSibongile gets up from praying and she sits on the bed, and then uGirl is like, yazi unenhlanhla ukuthi hlezi nje uthona ukudla okufudumele. Mina nje anginankinga nokudla okubandayo, ngiyazithathela nje. And then she gives uSibongile the tray yokudla. uSibongile shame, you can see she's not interested. Then uGirl says kuzomela udle, uyawadinga amandla akho. And then uSibongile just says ngiyabonga. Then that scene ends like that. But you can see guys ukuthi bamphethe kahle, like they're not treating her in some funny way. Like I mean the fact that they bring her warm food, usho ukuthi maybe uSibongile bamnoticile or ushilo ukuthi she doesn't eat cold food, bamphethe kahle. I mean kusebukhosini. Oh, angazi, but anyway induna yendawo, so which means ukuthi bamphethe kahle. Next scene, we see Induna is at Gwambalenhle, guys. He is Gwambalenhle and he is addressing the community. So Induna's like, mphakathi wethu omuhle, ngiyazi ukuthi nididekile futhi nikhathazekile ngoSibongile. So uKhuzwayo benoVelephi are sitting there together. So uKhuzwayo he says to Velephi, hayi ke nobaba wakho ke kodwa hayi cha. Ngiyazi ukuthi uKhuzwayo he's only saying that because he feels like uVuma should have just married off or given off uSibongile to Induna from the first place. uVelephi is like, cha malume, yukuthi nabo nje bokumele ukuthi basheshe bakhulume ukuthi bamthathile uSibongile, singabe sizistressa thina kangaka kanti uSibongile is fine. Ulokhuzana uKhuzwayo is like, hayi kodwa nje ubaba wakho uyamazi nje ubaba wakho. Induna goes on to say, ngiyanilenga ukuthi amaphaphu abe phansi. As he's saying that uKwenzo ungena ngomnyango kwaMbanenhle, kusho ukuthi uKwenzo he is back eKopho uzonwela isithanda sakhe. He is coming to get answers ukuthi uSibongile, where is she? Induna goes on to say ukuthi ningakhathazeki. In all honesty, ngifuna ukunipha nje isiqiniseko sokuthi uSibongile uphephile futhi uyaphila futhi la ekhona uyanakekelwa. Ngifisa futhi
ukunikhumbuza ngokubaluleka amasiko ethu. Amasiko ethu asithwale yonke leminyaka. Siphile ngawo yonke leminyaka. We are what we are namhlanje ngenxa yamasiko ethu. Yabona ukuthwalwa, it's not the same as kidnapping. It has never been. Ukuthwala yisiko lakithi elihle, elihloniphekile futhi esilihloniphayo thina. He goes on to say, yikuthi nje nina anazi ukuthi umuntu othathiwe uphathwa kahle kanjani, ukuthi uhlonishwa kanjani, ukuthi unakekelwa kanjani masethathiwe. I was just like, yay, usho ukuthi induna is schooling me as well, because I was saying in this day and age, guys, ukuthatha or ukuthwalwa, for me it's the same as kidnapping, but induna is here, he's saying it's not the same as kidnapping, because kidnapping, they don't care about you, they treat you anyhow. When mawuthwalwa bayakunakekela, they treat you well and you are honorable in a sense. And then that scene just ends like that. I'm just like, induna, imagine he's coming to tell the community ukuthi ningakhathazeki ngosibongile because she's fine where she is. Next scene we see uSibongile. She is there la athwalelwe khona. She is sitting in the lounge. As she's sitting in the lounge, ungene omama bayi-2. Actually, yes, abantu besifazana abawu-2. Oyi-1 uyambona ukuthi usisi nje, and then oyi-1 umama ke. So lo ongusisi, she's carrying a tray, and then she says to uSibongile, naku ukudla mntanami. uSibongile just keeps quiet. She's like, where? Hayi ke usuyozibonela ke. And then lower umuntu wesifazane wesi-2 ke, she sits down nomama ke. She's like, lalela ke ntombi, kunezinto okumele ukuthi uzifunde ukuze nawe ube yinkosikazi oqotho. Sibongile zakho unkosikazi. Then lo mama goes on to say, khumbula phela, lokhu that we are doing for you, it's for your own benefit and your husband's benefit. And then that scene ends like that. Hi. Next scene there we see uNelly. She is there at kitchen labo. She is stressed when uThulisile walks in. Now there was an earlier scene where Umkhize, he was looking for something ebhegini or kwi-handbag kaNelly, and he saw a pregnancy test. Umkhize, he's assuming ukuthi uThulisile is pregnant. Selafonela abantu, tshela abantu ukuthi yena he's going to be ubaba ini izinto ezinjalo. He told uThulisile ukuthi yena he's going to be a father just because he saw a pregnancy test. So uThulisile is coming to confront uNelly ukuthi hayibo wena ungitshela kanjani Umkhize without telling me. uNelly ke, she's pacing the room. So uThulisile comes in and she's like, awusho ke, why ungangitshela ukuthi wena ukhulelwe? uNelly's like, ima Thulisile. uThulisile is like, ena ungasho ukuthi ngime. Umkhize ungitshele yonke into. Nelly, oh, like ngingunganakho and awungi-offer kanjani. uNelly's like, yima. Oh, uThulisile is like, ngime ini. uNelly's like, acela sibheke lana, kanti lana on the top of the table kune pregnancy test. Usho ukuthi uNelly, the reason why she's nervous all along and stressed is because she's waiting for the results of the pregnancy test. So uNelly's like, ukuthi sibheke lana. uThulisile is like, sibheke ini. uNelly's like, how am I? Then she takes the pregnancy test and then she looks at it. uThulisile is like, yini? uNelly screams. She's like, how am I? It's negative. How am I, Thulisile? Like, I'm not pregnant. And then uThulisile is like, hayibo uyangidida ke manje. uNelly is like, Thulisile, I am not pregnant. I'm tshengisa pregnancy test. Kanti when she's saying that to Thulisile ukuthi I'm not pregnant, Umkhize is standing by the door. You guys, he heard everything. uThulisile is like, ngididekile kodwa kumnandi nkosi yami. How am I? You're not pregnant. They're excited. Umkhize angene ke. Umkhize is like, so ayikho ingane. Then uNelly is like, no, ayikho ingane sithanda sithani. Umkhize is like, futhi na kuyakujabulisa lokho angithi. Then uNelly is like, hayi ukuthi iyangijabulisa kodwa ngiyaxolisa Mkhize. Umkhize is like, Nelly, uyazi ukuthi bengifisa kanjani ukuba nengane nawe. uNelly is like, shuthi sorry Mkhize,
That time uThuli liyahleka underneath her breath and she's acting as if she's coughing. Uthuli is like, I saw him Mkhize. Mkhize just walks out, guys, but you can see Uthi is so disappointed. He's so disappointed. Uthuli sila benoneli, they are back to excitement. Uthuli sila then says, Shuthi ke mngani, asande siyophuza. Uneli's like, yo uvalo, ayibo, I'm so glad Uthi I'm not pregnant. This was cute to see, but you know what it made me think of, guys? It made me think how sometimes as women we are so insensitive to men's feelings. I mean, Umkhize said at the fact that she's not pregnant and bona bayamhleka. But if tables were turned around and Unyeli was the one who wanted to be pregnant and Umkhize was happy that she was not pregnant, we would have said something else. Do you understand what I'm saying? Though I get to which pregnancy falls primarily on a woman and she takes most of the responsibility, but I'm just saying sometimes we are just a bit insensitive. Because Umkhize is like, you know how much I wanted a child with you, and by Shega Leont. Anyway, asikho lapho. Next scene, we see uPhetheni, guys. She is in her office when Usis Mavis walks in with a box full of files or amabhuku or something like that. So Mavis angene and she's like, ma'am, sengifikile, ngiyibeke kuphi? Speaking about the box. And then uPhetheni is like, ngiyabonga Mavis, please put them there. Hey, ungisizile Mavis. Mavis is like, hey, yazi ukuthi ma'am ubaba uDlamini lapha endlini kade ebuncoma indlela owenza ngayo nje izinto and how well usebenzisana noNomfundo. Yazi kuyamjabulisa konke lokhu. uPhetheni just looks at uMavis and she keeps quiet. uMavis niyamazi ke. She goes on to say, hey, yazi ma'am, honestly, nami nje iyangithobisa like indlela owenza ngayo. Nje like izinto bezingekho right, kodwa buka manje uyazama ukuthi ubuyise ukuthula endlini yakho. Phetheni continues to keep quiet. Then Mavis gets it with how, like Phetheni not saying anything. She's like, ukahle ma'am. Phetheni is like, hey, eqinisweni angikho right. Mavis is like, kwenzenjani manje? Phetheni is like, yazi Mavis, ungekudala nje. It was just me, nomyeni wami nengane zethu. Tuku bangifasta ngengane nje engingayazi. Angazi nokuthi ivele kanjani. Kwenzeke njani, like it doesn't make sense. Ungizwe kahle Mavis, angisho ukuthi nginenkinga noThemba. uThemba uyingane akanzanga lutho akanacala. Kodwa Mavis, bokufanele ukuthi mina ke manje ukuthi ngamkele isimo because if I did not accept lesa situation, angithi nina benizongijaja nithi nginenhliziyo embi. Kodwa ke ngiyazibuza ukuthi ukuba if it was me obenengane noMkhize ngayifihla leyo ngane for iminyaka, ingabe uSibalukhulu ebezokwamkela lokho na? Kodwa ke ngoba mina nakhu ke ngingumuntu wesifazane fanele ngibe strong, ngi-accept izinto even if it hurts me. Yeah, kodwa Mavis, it's not fair. uMavis is like, yeah ma'am, ayikho fair lonto kuwena, kodwa ngiyacela ma'am ukuthi wamkele because sokwenzakele. So ngiyacela ma'am ukuthi wamkele lokhu enzele nawe uzoqhubekeka ngempilo yakho. uPhetheni is like, yeah, kodwa Mavis, mengikwamkela lokhu, yini enye uSibalukhulu azoyenza kumina? What if uSibalukhulu says ngoba wazile ukwamkela uThemba nakhu-ke or nangu-ke uNomfundo? What if uyajika athi ufuna isithembu? uMavis is like, hayi ma'am, ngeke ungayicabangi nje leyo nto, cela nje uphume nje kulowo mcabango nje. uPhetheni is like, yeah, kodwa hey Mavis, ngiyaxolisa nami ukuthi ngiqine ngendaba zami, bengidinga nje ukuthi ngikhulume lento esenhlizweni yami. uMavis is like, it's okay. uPhetheni is like, anyway ngiyabonga. uMavis is like, okay ma'am, angibuyele emsebenzini. Guys,
this thing is painful, yazi, and it's true. Like, yes, she doesn't uthemba akanatsala, but it's still a painful reality. You ask yourself of if you are accepting of this thing, what more is this man going to bring? Does he really see ukuthi it took a lot of me to accept the situation, or yena uzibonela opportunity yokuthi if she can accept this, usho ukuthi nokunye she can accept. Next scene there we see uKhuzwayo uhleli phansi ekitchini kwaMbambo. uVuma is pacing, guys. He's out of breath. He is angry about what Induna did. uVuma then says, uthumba indodakazi yami, uthathe indodakazi yami. uKhuzwayo zacala uhlale phansi Sibali, yehlisa umoya. uVuma zathi, yey wesibali, anginamsebenzi ukuthi uyinduna. Ucabanga ukuthi uyini ucabanga likhulu uKhuzwayo zathi, ngiyazi kodwa ngilalele Sibali, ngilalele, hlala phansi wehlisa umoya. And then uVuma does that. He sits down and then he's like, sengihleli-ke uthini uKhuzwayo. uKhuzwayo zathi, yazi ukuthi mhlambe le ndaba yomshado lo kuzomela ukuthi uyilalele. uVuma zathi, wena ufuna ungiconfuse-ke manje Khuzwayo, ufuna ungiconfuse. uKhuzwayo zathi, Sibali, angizami ukuthi ngikuconfuse. Yabona le ndaba yomshado lo kungenzeka ukuthi siwine sonke. uVuma zathi, kuwina bani? Kuwina ini ngengane yami ethathiwe Khuzwayo. As bekhuluma kanjalo, we just hear someone say, Babu Mbambo, Babu Vuma. Next thing we saw Ukwenzo just comes in the house. Babu Mbambo, Babu Vuma, uhleli la, ni relaxile wena nomalume, Wathi Sibongile ulenga phandle anenzi lutho. I'm just like, yo Ukwenzo, the bravery. uVuma zathi, wena usuqala ungijwayela yazi wena. Sowungena la uyagijima ungena lana awukhonkozile uzokhuluma umsangano nje. uKwenzo zathi, webaba ithunjiwe indodakazi yakho. uKhuzwayo zathi, wenza kuhle awuhlale phansi man. uKwenzo zathi, malume ukahle nje, qala ukuthi ungazingeni, ngeke nje ngihlale phansi mina. Ubaba mela ngabe ulenga phandle ufuna indodakazi yakhe, kodwa wenzani yena uhleli la ni relaxile nje nina. uVuma gets up. At this point, uVuma's looking at Ukwenzo eye to eye. noKwenzo is looking at uVuma ingathi bazoshayana right there and there. uVuma zathi, uyadelela wena. uKhuzwayo gets up, he's like, Sibali, awukahle kancane. uVuma's like, angilingani nawe mfana, uyadelela wena. uKhuzwayo zathi, ulungile-ke baba, ulungile, okay. Mike induna or inike induna indodakazi yakho Sibongile, kulungile-ke. uKhuzwayo zathi, wenza kuhle awuthule nawe awuthule. uKwenza kuhle is like, malume awume kancane malume, thina mele ngabe khona something esiyenzayo about this. Mina ngithi asambeni siyele wanduna laphayana sibulale kwasane laphayana, noba kuthiwa sizobulala inja, ikati, sibulala amagate, sibulala amawindi. uSibongile ngimdinga ela namhlanje. Ngathi Kwenzo speaking as if he's the father, ngimdinga ela namhlanje. uVuma zathi, ya asambeni manje-ke. uKhuzwayo zathi, hayi Mbambo. uMbambo then says, ngilanda indodakazi yani, sala wena musala. uKhuzwayo zathi, hayi bo ngisala kanjani, nginsizwa mina. uVuma zathi, asambeni-ke. And then they leave, guys. Next scene, we see uSamke, guys. She is ululating bangene ekambereni likaSipho, uphethe ikhekhe laphayana. uSamke is like, kakuhle kwethu, yililili. Then uNtombela's walking next to uSamke. He's carrying a newspaper. They come in, he's like, endodana, hayi usebenzile, bengazile ukuthi uzoyenza lento wena man. Then uNokhuzana, uSipho is confused. Is that Baba, ungadlali kanjalo. He takes the newspaper. uSamke is like, congratulations. uNtombela's like, yabona-ke, these are the results. Usebenza kanzima. uSipho looks at the newspaper. He's like, ngipasile. uNtombela's like, tshela mina mfana wami, yini ofuna uyenza now that upase umatric.
ulokhuzana uSipho zathi angazi nami baba yazi bengisaba nje ukuthi ngiwathole lama results bengisaba nje nokuphuma la endlini ngiyabonga baba ngiyabonga auntie kusho ukuthi guys uSipho has finally passed his matric and congratulations to him. Hi guys, then we see another scene uSamke ubamba lenhle kusebusuku. She is with some ladies laphayana and they are holding amakhandlela. So uSamke goes on to say ngiyabonga kakhulu ukuthi nifike lana ingqondo zethu nje zihlangahlangene. Ngiyathemba nonke ukuthi niyazi into esihlanganisayo lana namhlanje. Sihlanganiswe ukunyamalala kwaSibongile ozalwa uMbali Mbambo ongasekho la emhlabeni. uMbali ke bongumngani wami omkhulu. Lamakhandlela esiwaphethe ke esandleni these are a symbol that women yithi nje abantu besifazane okumelwa okuletha ukukhanya yithi siletha ukukhanya. She goes on to say siletha ukukhanya endlini zethu siletha ukukhanya empilweni zengane zethu so ngalokukhanya esikuphetheyo ongalamakhandlela esiwaphetheyo sifisela uSibongile ukuthi ayibone indlela yokukhanya ezomdonsela ekhaya. Ngizocela ukuthi sibambeneni izandla ke osibambane izandla bese sibe ne moment of silence la sizobe sithandaza khona ngenhliziyo zethu. Sithandazela uSibongile ukuthi abuye ephephile asenze njalo ke. Then they close their eyes, they have a moment of silence, guys. I don't understand why they did this because angithi ulokhuzana induna ichazile ukuthi but he did not exactly say ukuthi he took uSibongile, but he was insinuating that. So I don't know why they're having this candle lighting service. So anyway, after they have that moment of silence, uSamke says amen. And then she notices ukuthi Nomfundo's in the crowd. She's like, oh, Nomfundo. Nomfundo's like, hi. uSamke's like, bengingazi ukuthi uzoza. uNomfundo then says, ukuthi hayi phela when I heard ukuthi lengane ilahlekile, ngivele ngashiya konke nje. Ngathi ngeke angize ngizozibonela ngizozwa ukuthi ngingasiza kanjani. Nokuthi ke sisebenze kahle sinoSibongile sibambisene sizwana nje kakhulu. uSamke like yazi wonke umuntu wesifazane mela benomngane ofana njengawe. Ngiyabonga Nomfundo sakhe ngiyabonga nami and then that scene ends. Then the last scene we see uSibongile guys usekamereni lakhe there wherever athathe khona kusho ukuthi that young girl yena noSibongile they are sharing a room. So uSibongile she's sitting there guys and then that girl comes in and then she's like yaze akufanele bo ingubo yami. She's speaking to uSibongile. She's like yaze akufanele bo ingubo yami ngikuphathela nangu moba. uSibongile zakhe ngiyabonga. Then the girl's like athi ngitshengisa ukuthi ufika kanjani ke umoba because ayiphela lezi zinto zinzima. uSibongile's like khona umuntu that gave you lawa beads. Is there someone that gave you those beads? So uSibongile notices ukuthi ugirl she's wearing beads on her hand. Then ugirl says yebo omunye nje umlisa ongishelayo onginikeze bona. uSibongile's like yazi into enhleke leyo imake khona into engifuna ukubonisa yona. She takes out her necklace. Remember guys on Christmas Day uKwenzo bought a necklace for uSibongile and that necklace moyivula inesithombe of uKwenzo benoSibongile. So the girl looks at it, she's like no saze sazihle leso sithombe uyena lona Then uSibongile zakhe uyena ave ngimkhumbula. Then the girl says kuzolunga sisi. Then that scene just ends like that. Yo guys, hi ingathi usazoshuba because listen induna is adamant. Induna's like lento engiyifunayo izowenzeka. And the thing is kusetopho laphayana guys. It's not ekasi where you can call the police. Usetopho isintu is still highly upheld. So hey guys, all the best uSibongile. Abanye abantu are just saying yo ingane yakwambambo guys ayiphumuli.
Haibo usibongile, it's one skaka after one skaka. When will she get an opportunity to rest ingane yabantu, guys? Anyway, let's park it right here. Tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. Guys, please do also make sure you watch the ads. That is just your way of showing appreciation or support towards this channel. And yeah, I'll see you guys on the next one.